Sanibonani wengane zakwethu ake nginibingelela phinde futhi nginamukela kule channel ehamba phambili inkezo mina kuveza ngintuthu ngakhumali bathi ila sibona amagumede mhlawumbe emangabe usemusha like hanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke webafethu abalandeli bomculo eGqomo ubongekile sibelane babes odume bacela ukuthi intokazi itholele usizo lukaDokotela weNgqondo ngokusheshsha lapha nalokho ke kwenza ngemuva ukuthi uBabes ngesonto ebusuku angena enkundleni yokuxhumana Instagram wakhuluma wakhala waza walala ngesimo ayebhekene naso ngesikhathi ezwe ngezindaba zokushona kukaMaMpintsha. uMaMpintsha ke owayeshada noBabes ngenyanga ezayo kuzobe kuphela unyaka adlule emhlabeni. Kuyivideo ezungeze enkundleni zokuxhumana uBabes ukhala mizi nyevezi uziveza ukuthi ke waphuma esibhedlela ngemuva ukuvela kwezindaba zokuthi uMaMpintsha useshonile. Wathi ke uma eqhamuka wayegijimela kuye sevele ngento emhlophe nozipho wabatshela ke ukuthi abayisusa ukuze akwazi ukuphefumula bamvalele nina ke naye basike baxoxe ngokuthi omunye wethu uma edlulile emhlabeni kuqala abothatha izithombe bazigcina. Naye ke wenza kanjalo wasela lesifubeni sakhe amahora amabili kusho uBabes ekhihla isilile esula izinyembezi uveza ukuthi ke lo yamzuzu kuye kwakungathi ke uyahlanya ekhanda. Wayehamba naye emotweni abatshela ukuthi ke bayamlimaza uma bahamba emotweni. Umqondo wakhe wawungekho ekutheni kwenzekeni babethi babazomsusa kwelinye elamagatsha abasebria eThekwini kodwa ke wathi abemuse ePhantana. Abalandeli bakhe banxusa ukuthi uBabes avakashele udokotela ukuze ke adlule kulesi simo. Abanye bathe bazoyithandazela lentokazi ungamshishi kamabase uthe uyaqonda ukuthi walahlekelwa umuntu oyemthanda kodwa ukuyohlangana nodokotela beNgqondo kuzomsiza kakhulu angeke kubonakala sengathi uyahlanya. Intibane emnyama RSA uthe kodwa West Inki Queen Nxese Ntokazi. Abanye ke abalandeli banxusa ukuthi akhulekele uBabes odumo ukuze adlule kulesi simo. Bafethu izindaba ezinjalo esiniphathele namhlanje kwesenkezo namhlanje luthino lwakho ngalezi indaba ke hlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi namhlanje luthino lwakho ngalolu double tin intokazi uBabes woduma. Mina ngaza ukuthi ngila sponsor ngiphuma kanjani ngiyathembisa unyabo yafuna ezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu. Kanti mengifika bamboze ngento emhlophe ozipho nathi ndadamuso athi uphefumula nathi akazi uphefumula bamvola wayithe baby ngicela ungishuthe ukuthi ngishonile nami ngelina bokuthi wena usho ngiqanga nami ukuthi kushuthe fine imlo yasangana ekhanda stram nanglo ebulethi nanglo ngilale for 2 hours 2 hours kulala esifubeni sakhe. That's okay. Shooting. Guru, let's go. Kwenye indawo ngibheka amakhamera angiwaboni ukuthi mhlawumbe